Welcome to the show. Welcome to the channel. Broken Mirror Entertainment. LOVmusic.com. Call Mr. Ansi official advisor all the way from now. Yes, welcome. I'm Ngusuba Ngogamtshali. Igama le show Siphuzane. Siswami grand. Yes, ngigrand. Awuyithathe nje ukuthi uqhabula kancane ngibona ukuthi ikuphasa kanjani. Yo, ngathi ehle siphundu. Yeah, ehla khona. Ngisuka la ikamasha. Isorose yami lapha. Danko, sibonge hipho mkantola. Okay, singabuza? Yeah. Kade nginikile chance yokuthi uphuze wena. Uleya ngizokuphatha. Kunjalo nje babukele emakhaya. Nawe uma ukuthi uyafisa ukuthi ube ingxenye yohlelo kulula kakhulu uhlala till the end. Uzoyithola inamba uthola ama details ukuthi kwenzakalani uma ukuthi ufuna ukuba ingxenye yohlelo kumnandi kakhulu. Uyiwinela iprize, imali eningi kakhulu, ibiliboco zemali. Kodwa ke uzoyithola inamba kuma details ungasabi. Hala back da. Mina sengithatha njenge winner. Ngeke phela uthi wena ngaqede. Usuqedile, sekuphelile, hawu ngeke. Sengithatha njenge winner mina. Uyiphuza iqede vele fethu. Ngabe uhlulwa yini imali engaka? Ngabe uyaganga. Hipho mkantolo sibonga. Awumselelenye. Kumnandi bafethu, kumnandi kakhulu. Broken Mirror Entertainment ngakhohlwa ukusubscribe, uyalazi udaba. Hey, lutho. Awunayo. Kubula kuyambeswa. Ikuphethe Facebook ngophindile khumalo. Okay. Why cook yakhibe namakhomo phaka? Ithi kuyidonsa kancane ithi Indaba. Ngishashona. Sithini? Ngicela ungculela yona nje ukuthi shaya nje ukuthi uyishaya nje. Phile kwela medali. Tin uzoshayisa. Le enomlabalaba khona bethu. Oh. Awukhipha izazi abantu bafuna ukubuka amehlo akho. Yeah. No. Okay. That's it. Okay, thanks. Shout out to ama directors, shout out to cameraman bafethu umlusi konke ihamba kahle hamba ngohlela. Yes, hamba kahle. Ukuthi kokipi yahi. Ngifuna ukuthi askiphe because yabo ngizomthostela enze something uma ukuthi usho into ekwe right uzoskipha then I'll skip ikane lodwa kube ukuthi uya kwelini simezele umusa yabo umusa list yabo ngiyabo ungazi ushone phela ungazi ushone awuphosi ngoba phela mina ngiphosela. Thank you so much. Thank you. Uzoshoya ukuthi kuzoba yini Kanjani? itiye noma ihead noma itheni Yeah? So nithi nomkopana? Ithi noma ihead. Awu ihead. Ihead ile. Ithi ile. Sho sama wile uzobe winile sabo lento le. Sibonga hipho mkantolo. Siyalichisa elilodwa, siyalichisa noma uyalibeka noma uhamba nalo noma uzolokhu kusasa. Hamba nalo. Yebo. Sikubongela skip. Asisebenzeni ke silistike ke sesiyazi ukuthi zihamba ngohlelo. Asingithusa manje. Shali ihlombe mina wazi umsebenzi omuhle oncomekayo grand yebo lento leyo. Hey, ukhuluma no. Awusafuna ukukhuluma. Okay. Let's focus singakuphazamisa. Focus. Broken Mirror Entertainment. Broken Mirror Entertainment. Time monitor. Sithini isikhathi? 15 minutes. Hey, now you talk too much. But anyway, bafethu hala back. This is your boy TLOVmusic.com. Call Mr. Ansi official advisor all the way from now. Yazi Broken Mirror Entertainment. Siphuzane igama le channel. Kulula kakhulu mawufuna ukuba ingxenye yohlelo. So nishare nabegcineni.
uzowathola ama-details nawe sikuphathe sikuthengele into yakho ephuzayo kube lula nje kanjalo. Then siyakwelkhama, there is a amount of prize ozoyiwina bafethu, imali sisebenza ngemali. Wonke umuntu efuna imali bafethu 2020